Eshilo, No-Zanele Mbokazi. Sibingelele abalaleli bokhozi FM lawa ngamadoda anyazi umuzi. Siphinde sibingelele nako No-Zanele Mbokazi. Bantwana benkosi, before nje sikhuphuka nansi Eshilo, inamba esitholakala kizo kuma booking 0646200751. Mabunda mfowethu, asikhuphuke nomphako wanamhlanje, siphakelizwe baba nomhlaba wonke. Asikhuphuke mfangeni. Mabunda, ngithe mangibheka ibhola ngibabheka abadlala. Amaqembi omabili. Anokubangisana ibhola. And kwesinye isikhathi ngeke ngisithathe ngizifake eziqathulweni zebhola. Ngithi uyazi kubhlungu ukukhahlelwa. Ibhola linokuzwa ubhlungu. Kodwa nansi into engimangazayo. Umangazwa yini? Uthi noma selikhahleliwe, once la khahlelwa la ngene epalini, abantu baya celebrate. Kunomuntu Mabunda othi izimo ziyangikhahlela. Kodwa uthi uJehova namhlanje njengoba abantu bakhahlela bakuvukela. Kusasa mntana sekhaya bazo celebrate ngawo. Ngoba Mabunda ku celebrate ngoba ibhola lingenile. Ayo Mabunda, ngoba noJesu bamkhafulela, bamphika bamenza yonke into. Kwasho ukuthi Mabunda mfowethu ibhola uJesu. Ngoba ithi into yasezulwini the more uhlukunyezwa is the more ekhaya uphakanyiswa. Ngoba noJesu bamfaka umqhele wameva, kanti sebamfaka umqhele wegolide. Wemvangeli nayi into engishayayo. Uyabona lo olikhahlele wakora uyalithatha ibhola liqabuza. Akhohle ukuthi bekalikhahlela. Wemntana seke ungababoni bakukhahlela namhlanje. Kusasa ibona abazoguga bakuqabuze ngoba uzabe sorichela Nkosi ufike khona. uJesu kunabaphitha abamphika, kodwa kusasa ubona abambiza inkosi yamakhosi. Laba bakujikela namhlanje kusasa bazokucelebrate, bayakubethela, kodwa kusasa they bow down bakudumise. Ngoba lithi iqiniso Mabunda, ama team anama cup namhlanje ingenga yebhola. Kunabashumayela umhlaba wonke. Abanye Mabunda mfethu bangamaloya, hayi ngoba kungamandla akho, kodwa ingenga yale ndoda eyashaywa, ingenga kaJesu wabethelwa. Ngoba namhlanje sinama cup esinawo Mabunda, abanye baphumelele ngendlela zonke. Mntana seka ile ndoda eyakhahlelwa, nawe vumela abantu bakhahlele, kanti ekukhahleleni kwakho kuya celebrate uma sofakwe epalini. Sesivala mvangeli na into engishayayo ukuthi abantu abaningi aba understand ivalue eletha ebantwini ngenxa yebhola. uMessi bengeke simazi if bekunganabhola, aboRonaldo bengeke sibazi if bekunganabhola. Okusho ukuthi lento lebe bayikhahlela ibenze ukuthi babe negama elingcono. Namhlanje bayayikhahlela lento kodwa izophakamisa amagama bayo. Nawe bangakhahlela kodwa ubanikeza ivalue, nawe ivalue yakhe isasekhona. Amadoda anyazi umuzi. Eshilo, No-Zanele Mbokazi.